kodwa ngenxa yokungabi namanzi enele asikwazi ukuyiqala. Ngiyakholelwa ukuthi nabanye abatshali imali bawugqugquzeleka uma bebona lo hlelo esizolethula namhlanje. Mphakathi wakithi, inani lokuthengwa kwamanzi ahlanzekile liphezulu kakhulu. Lo hlelo esiletha lapha kini namhlanje luzosiza thina njengomkhandlu ukwehlisa isisindo semali esikhokhayo masithenga amanzi ahlanzekile. Bese siyithatha leyo mali sikwazi ukuyibhekisa kwezinye ingxenye zentuthuko yomphakathi. Lokho kusho ngoba amanzi ahlanzekile sobe sesikwazi ukuyikhandela thina engasekho isithathu phakathi nendawo nesimkhokhelayo. Mhlambe ke angimhlebele mphakathi wakithi ukuthi abanye benu nibona izathu noma sekukhulu kangaka ukuba nentshisekelo yokuthi abaphume singene. Iziphi izathu? Ngoba nithi manihleli nje bantshela ukuthi hayi bafanele kanti bayazi ukuthi bona bagodleni. Fisa ukunibalisela ukuthi yini ke le enza wonke umuntu umbone sene appetite manje yokufuna ukuzophatha iNewcastle. Lesikhathi icwile ivele ngeinwele akekho umuntu obeba ngumsindo. Esinye ke sezathu ukuthi ngale kwalohlelo sizolithula lapha kini namhlanje kunohlelo lokunikeza umphakathi wakithi eNewcastle amanzi ngoba imiphakathi yethu yakhula imizi iyanda. Inqalazini esinayo ilo yakhandela ukuphatha le yomphakathi ewu-half kule sinayo manje. So ke sinenselelo ke ukuhambisa amanzi. Ngifisa ke futhi ukubonga kuba sebenzi bomkhandlu wethu eNewcastle esebenzisene nabo kahle. Ukuhamba lolibanga sasifika lapha ubaba uMnguni phakama phakathi wayo noma ama ubheka uCFO ukhona phakama nkosikazi kaBheka. Umama uKhathide uNtsiki angimboni namanye ama-official cha ngahlala phansi. Ngibaphakanyiswa ukuthi ke mphakathi uma ngifike e-office ngibona inkinga esasibhekene nazo. Kwadinga ukuthi ngihlanganise amadoda nabesifazane abawaziyo umsebenzi wabo ukuze bezongilekelela ukuthola impendulo ezinkingeni engaficana nazo. Yibo-ke labo besifazane nabesilisa engabahlanganisa sahlala safuna isombululo. Okunye ke kwezisombululo abahambe babuya nazo esikhathini esingaphansi kweminyaka emithathu. Ngoba ngithi ungena phela omunye umuntu wazi ukuthi mawungena kumasipala uthi ungena ubufica imali bese uqala uhambisa intuthuko emphakathini. Masipala ngofica unezikweleti kwamele uqale ukukhokha eqala izikweleti emphakathini yezwe. Bese sizondlulela esigabeni sokuthi ke senza kanjani ukuze umphakathi wakithi siwugcine unakekelekile. Sinohlelo olunemali elinganiselwa ku-1.5 billion lokuzokhanda igcini manzi eningi lapha phezulu. Bese kuba indlela yokunilethela amanzi endaweni enihlala kuzo. Inkinga yamanzi nje esilwisana nayo ngqo ngoba iyona inkinga emqoka. Ikona kuphila nomgogodla wonke umnotho nentuthuko. Lolo hlelo ke seliqalile bawaqeda ama designs. Uma beqeda ama designs futhi ngiyobuya ngiyolethula emphakathini. Benginihlebela nje ukuthi yini bonke abantu beyibona sebefanelekile manje ukuphatha iNewcastle. Ngithi siyaphila. Lesikhathi ifile hayi akekho obethi nasi isixazululo. Lesikhathi sekunexazululo sekubonakala kungasifanele ukuyiphatha. Sebekhona abafanele. Angazi ke ngabe izitha. Kodwa lo hlelo nje luqalwe yini futhi ngizobe ngikhona ukuliqedela. Sinohlelo lapha lwemali elinganiselwa ku-2.5 billion again. Lokho kuzoqinisekisa ukuthi ukungcola kwedolobha nendlela exhiqwe edrobheni kuyaphela. Sinendawo lapha eyakhiwe yafakwa amapayipi amancane kwase kufaka umphakathi omningi kuyo usiyahlala.
uma nje ungayesiyahlala ngeke ukujabulela ukuhlala khona. Again kunemali elinganiselwa ku2.5 billion ukubhekana ngqo nezingqinamba zangale ngaphesheya kwengagane emanzini nasekhanjisweni kwendle. Hlelo lwesibili lolo okuyiyona into enza ukuthi inhliziyo zabaningi zikulobizele manje ukuthi babongwe ngemisebenzi abangayenzanga. Sinohlelo lika 1.7 billion again oluzosizweni emadadeni naseyindaweni lezi sizakhele ukuzoqinisekisa ukuthi abantu bakithi banamanzi, ukuzoqinisekisa ukuthi isithunzi sabantu bakithi babe nama toilet ashaywayo afanelekile kuyenzeka. 1.7 billion lo. Manje ke ngizama nje ukunitshela ukuthi laba abaniqoqayo bethi wozani nizophazamisa bafisa ukuthi singaze sifike esigabeni sokunixoxela ngalezi izinto ngoba siyobonakala ngazathi ithini esifike nezimpendulo kanti vele ithini esifike nezimpendulo emlandweni noma singasuka kuyosala kubhaliwe ukuthi lezi impendulo ifike nathi. Sinohlelo futhi lapha eCharlestown phakathi ngoba sikwenza lapha ngakini endaweni zamakhosi nabezitha uqinisekisa ukuthi abantu benkosi banamanzi. iCharlestown ingxenye yaseNewcastle esekudeni nengaphandle la singakwazi khona ukufika sihambisela abantu khona amanzi ngohlelo lamapayipi. Sinenye iproject ethi ayifane nale engizoyethula la ezobe siyoyethula eCharlestown eyisolution epermanent eCharlestown ezinkingeni zamanzi. Make sebexoxele bobabuza ukuthi iCharlestown yaqala nini uba nezinkinga zamanzi benzani ababe khona ngaleso sikhathi ngazo. Awuke bese kuthi ke masiqhamuka nezimpendulo bese ke kubonakala ngathi cha lo hlelo nje engikhuluma ngalo mphakathi isona sixazululo sempela eNewcastle ngoba iNewcastle enamanzi izokwazi ukuheha abatshali imali. iNewcastle enamanzi kuzokwazi ukwakhiwa izindlu abantu bathola izindlu ezifanele. iNewcastle enamanzi kuzokwazi ukuthi abantu bathola isithunzi indle ihambe ngendlela efanele. Bazokwazi abantu ukuthola amanzi okuphuza nokuphila. Sinenkinga ezikolweni, izikolo azinamanzi zike ivalwe ngenxa ukuthi nathi siyavala sivule senzele ukunelisa wonke umuntu. Sifisa ukuthi zonke lezo nselelo ibe umlando. Ngifisa ukuthi ke nginxenxe bozakwethu abawosopolitiki ngiguqe phambi kwenu ukuthi cha lolu hlelo luyekene liqhubeke. Ningazami ukukhanda abantu ukuthi balwe nalo hlelo ngoba uhlelo oluzothinta noluzoguqula impilo zabantu. Balekile ke futhi mphakathi ukuthi niqonde ukuthi noma iphi intuthuko njengoba ngishilo idinga amanzi. Lo hlelo ke olunye sinalo oluphendula lezi inkinga engiyibala eqaleni. Silo singenile njengalolu hambo esingene kulo lomkhandlu esikuwo. Silwa nenkinga ukuthi sikwazi ukuyikhandela thina ugesi. Ngoba intengo kagesi kuEskom ibiza ngalendlela ethusayo. So sisohambeni oluqondile futhi oluhlelekile futhi asididekile ngala asijahe indawo futhi. Lokuthi umasipala ukwazi ukuyiphehlela wona ugesi. Bese sikwazi ukuthula lo mthwalo ukuthi sikhokhe ngokuphindiwe kuEskom. KuEskom umasipala indlela esikhokha ngayo uma kusebusika basicharge kabili. Bese kuthi ehlobo uma nje kusebusika besicharge 1 million. Ehlobo basicharge 500. Kusho ukuthi ebusika sikhokha imali ephindwe kabili kulesi ikhokhe ehlobo. Yet thina masidayisela umphakathi ugesi sidayisela ngemali efanayo. Umbuzo ukuthi ke lo 500 wesibili uzophuma laphi ukuze sikwazi ukukhava lapha. Nawe asididekile njengoba sithi sifuna uhlelo lokuzenzela ugesi ukuze siphume kulelo gibhidi ebelisho job. Mphakathi wakithi ayasingadideki. Sibeke ekhulwini ngempela ukukhulisa indlela zokuthola amanzi ahlenzekile ngoba amanzi ayimpilo futhi yonke impilo incike kuwo namathuba omsebenzi ngokunjalo.